Siyabingelela bathandekayo niyalazi udaba lwami sengize ngokuzothandaza. Alibonge igama lenkosi. Ngize ngokuzokwenza njani bathandekayo? Ngokuzothandaza. Chapter 16 lona. Esikhuluma ngayo. Amen. Chapter 1 bathandekayo. Lo sikhuluma ngaye usuka lapha ukuthi mawufunda futhi verse 16 bese yathola lapha dokotela ukuthi uPaul noSila kwakuyisikhathi sokuyothandaza. Badibana nale ntombazane elithi iBhayibheli yayinomoya wobungoma. Yamemeza yathi yaprofeta obu-right kodwa iprofeta ngomoya o-wrong. Sesiyathandaza. Ngoba kuyenzeka ukuthi into ibe right kodwa isource ibe wrong. Alibonge igama lenkosi. Ngayiphinda futhi ngamabongo. Kuyenzeka into ibe right kodwa isource ibe wrong. Alibonge igama lenkosi. Ngoba asingobu-right bento kodwa siyakuthi velaphi. Okay. Now lithi iBhayibheli yamemeza laba abakusiboyini izinceku zikaNkulunkulu ezishumayela indaba kaNkulunkulu indaba i-right iqiniso. Lithi iBhayibheli wayesecunuka uPaul wakhipha umoya ubungoma umshikashika uqala lapho ke kanti ukhipha nje umoya ubungoma udliwa ngayo le ntombazane lapha ekhaya. Base bebicala ukuthi nabe umuntu esekhipha into yethu isingwasisekho. Usanibonani bathandekayo. Lithi iBhayibheli ke babanjwa ke njengoba umpostoli kade esho bafakwa ekutilongweni. Ushwele izandla nenyawo. Amen. Ngengivuleni into ngila kule bekhulunywa ngayo. Ngoba ngifuna sithandaze ngayo. Now iBhayibheli mawulifunda futhi kahle kuleyo ngcenyana. Kuthiwa ukubanjwa kwabo bekukhanya. Bafakwa ejele nje akabi sebusuku kuntambama mabefakwa ejele uma ulifunda ivesi kuthiwa kwakufika isikhathi sokukhuleka. Ngamanye amagama Paul and Silas baba ne-timing yesikhathi somthandazo. Alibonge igama likaJesu. Baba nani bathandekayo ne-timing yesikhathi sabo somthandazo. Bafikelwa yisikhathi somthandazo. Basebenze njani bathandekayo? Lithi iBhayibheli badumisa. Ngamanye amagama bona babengadumiseli ukuphuma. Babengathandazeli ukuphuma. Ukuthi kwakuse kuyisikhathi somthandazo. Esizozwa babili kuphela. Abathanda kuze uNkulunkulu asikhiphe asithandaze noma sidumise kodwa kwakuyisikhathi sokuthanda. Kusho ukuthi nje le midnight kubo kwakukade kuyisikhathi esinormal abasisebenzisela umthandazo. Kwasho ukuthi ke bafikwa yisikhathi sokuthandaza kanti nabo banesidingo. Kwase umthandazo abebejwayele ukuwenza wawusuzosebenza esidingweni sabo. Alibonge igama lenkosi. Bathandaza nje ebusuku kanti kudingeka ukuthi baphume. Nansi into efike umpostoli iqeda umoya wami. Lithi iBhayibheli badumisa bakhuleka ngoba zihamba zombili lezi zinto. Umthandazo nepraise. Now kuthiwa nesikhathi bona bedumisa bethi wena usahlele esihlalweni ungakhohlwa bagqiza igazi. Ungakhohlwa bashayini. Ungakhohlwa isimo asivumi. Isimo kunqaba sona ukuthi benze lento abayenzayo. Kodwa kwasho ukuthi ngoba isikhathi sibiza umthandazo bathandaza. Lithi ke iBhayibheli indawo ababekuyenza kanjani bathandekayo yazanyazaniswa. Kwasho ukuthi ukuzamazama kwendawo namaketha ngezandleni athi ngeke sikwazi ukuthula. Alibonge igama lenkosi. Siyahamba ke istory njengoba kade esichaza umpostoli la ku chapter 16
Chapter 16 nje wenzeka kanti wandulela chapter 17. Asiwaye konke amanye amavesi kodwa asiye kule ndawo lithi iBhayibheli uPaul waya kwenye indawo okuthiwa kuse-Atheni. Kuthiwa wafika e-Atheni wamangazwa ukukholwa kwabantu base-Atheni. Ngizongizwa. Kuthiwa mdunga lapha e-Atheni wafike wa-observe wamangazwa inkolo yabo, wafika la e-Atheni abantu bakhona bemise ama-altare. Bemise ama-altare wandile bese i-altar ne-altar libhaliwe ukuthi uNkulunkulu wasekutheni owenza ukuthini, nelinye libhaliwe elikaNkulunkulu wasekutheni owenza ini. Labo uNkulunkulu banikezwe amagama ngokwe-ability abantu abase-Atheni abacabanga ukuthi labo uNkulunkulu bangakwazi ukuyenza. Kukhona okwakuthiwa uNkulunkulu welanga. Kusho ukuthi mabedinga ilanga kuyona uNkulunkulu ne-ability to produce. Kukhona okwakuthiwa uNkulunkulu wemvula. Ngamanye amagama mase belimile baye kulo uNkulunkulu abacabanga ukuthi une-ability to produce rain. Kukhona uNkulunkulu kwathiwa uNkulunkulu wesivuno. Ababecabanga ukuthi mase belimile lona is able to produce what bazalwane bami isivuno. Lithi iBhayibheli wafika wathi bantu base-Atheni ngimamele. Ngendlela enikholwa ngayo ngibonile phakathi kwenu kukhona ama-altare oNkulunkulu. Kodwa ngithe ngisahamba ngadibana nelinye futhi altare. Leli elinye i-altare elikaNkulunkulu nalo. Kodwa-ke lona akanikezwanga igama. Kuthiwe uNkulunkulu amazinyo. Kusho ukuthi abantu base-Atheni bamisa le-altare likaNkulunkulu ongaziwa ngoba kunezinto abathi mabebheke emumva batholakala ukuthi kunezinto ezenzakele abangazi ukuthi zenzoba. Bayithathile lezi zinto bazoyiqhathanisa noNkulunkulu welanga. Kwabonakala ukuthi uNkulunkulu welanga akakwazi ukwenza lokho. Bayithatha basisa uNkulunkulu wemvula. Kwatholakala ukuthi noNkulunkulu wemvula akakwazi ukwenza lokho. Bayithatha futhi basisa uNkulunkulu wesivuno. Bathi bayacheka hayi mani noNkulunkulu wesivuno akakwazi ukwenza lokho. Phobu bonke labo uNkulunkulu kwenziwa ubani? Angazi noma khona yedwa phakathi kwabo owathi simisi altare bese sithi elikaNkulunkulu. Kodwa-ke lona uNkulunkulu ongazwayo. Ngathi ngiyabona mayikhuluma noMoses athi uMose umthuma ukuthi angiye kuFaro ngiyofike ngithini kuFaro ngiyofike ngithi ngithunywe ubani ngoba bayaziwa uNkulunkulu eGibhithe. Bese yaphendula athi uyofika kuFaro mfana uthi who I am that I am. Oh shakapatosha uyofika uthi who I am that I am. Akulona igama lelo ngamanye amagama uzama ukubatshena uthi ngile yonto endifuna ukuthi ngibe yiyo ngaleso sikhathi. If you need a provider, I become as a provider. If you need a father, I become a father. If you need a husband, I become a husband. Uma usabantu bethi umupharphela zimu leli gama unikezwa abantu abambone efohla njengamanzi. Bathi noma ngabe kuthiwa abantu bayakwazi ukwenza uyedwa umuntu ongenza lento usimakade wamabandla igama lakhe upharphela zimu. Manje-ke bafana-ke kuthiwa-ke usethi-ke uPaul-ke manini senibekile nabeka i-altare nenze kahle. Benilindele mina bafana base-Atheni-ke ngiyambona uNkulunkulu welanga
introduce the unknown God. NoNkulunkulu ongaziwa webantu base-Atheni. Uye lowo Nkulunkulu okhiphe u-Israyeli, wamkhipha eGibhithe, wamkhipha ngesandla esinamandla, wahamba nabo, wabahola ngensika yefu, waphinde wabahola ngensika yomlilo. Lo Nkulunkulu ongaziwayo uye loyo Nkulunkulu othe uFaro mayisemgijimisa ney'nqola zakhe namahashi bahlangana nolwandle lubomvu emaceleni kuney'ntaba okuthiwa ade Rocky Mountain. uNkulunkulu ongaziwayo wasuka phambi kwabo wahamba ngasemva kwabamnyama eGibhithe, kodwa bakhanya kwaba-Israyeli ulwandle lukhupha amagagasi kungakaze kuzwakale ukuthi khona wake walidabula noma lidabula ngesikempe, wafike wavula indlela bahamba emhlabathini owomileyo. Bafana base-Atheni, ngicela ukulixoxela ngoNkulunkulu ongaziwayo. Uye lo Nkulunkulu ongaziwayo abathema behamba ehlane belambile eswini, imali ikhona kodwa iy'tolo zingekho. Wavela basezulwini banomisa imana bayehlisela emhlabeni. Kuse uye lo Nkulunkulu ongaziwayo abathe befuna inyama wehlisa izagwaca. Uye lowo Nkulunkulu ongaziwayo abathe bomile waveza amanzi edwaleni. uNkulunkulu ongaziwa. Ngifuna ukuthi siyemthandazweni malibonke igama leNkosi. Pawuli wathatha amandla angaka isibindi se-midnight prayer namandla abonakalise etilongweni kuchapter 17 amisa ngesibindi ukuthi afike phakathi kwabantu abanoNkulunkulu abahlukene esethi mina ngizomela noNkulunkulu engingamazi. Bemfisa sesithandaza ophongolo ukuthi nami ngi-introduce dokotela uNkulunkulu ongaziwa ukuthi uye lo Nkulunkulu ongaziwa osenamandla ukulapha ikhensa. Uye lo Nkulunkulu ongaziwa osenamandla ukulapha i-HIV ne-AIDS. Uye lo Nkulunkulu ongaziwa onamandla ukulapha i-meningitis. Ngicela ukumemezela lo Nkulunkulu ongaziwa amandla akhe asasebenza namhlanje. uNkulunkulu ongaziwa uthi njengoba ninje emhlabathini wenziwa uyena, besethi ungumnini amandla wonke. Kusho ukuthi ngamanye amagama in him all powers are found in him. Ngamanye amagama kuye asikho isikhethe samandla, kukhona amandla onke. Awathi ngiphinde ngishumayeze futhi ingane ngake ngishumayeza John chapter 5, 1 John chapter 5 funda verse 13, verse 14, verse 15. Uma sicela utho ngokwentando yakhe yena ke uyasizwa. Verse 14, uma sazi ukuthi uyasizwa sesinakho esikuqalileyo. Awusanibonani bantu base-Atheni? Ngamanye amagama abantu abamazi uNkulunkulu wabo ukuthi mabembiza uyabezwa sebenakho abakudingayo. Athi ngimemezele nje ihealing oyidingayo seyivele ikuwe. Alibonke igama leNkosi. Kungenzeka singakubeka izandla kodwa ihealing it is going to take place. Awucela ukumemezela abathandekayo njengoba nisele nje nina abanye sebehambile. There is a special anointing that is about to take place. Akhona phela amandla ngiyawezwa. Uyazi ukuthi sekushintshile endlini. Uyazi ukuthi sekushintshile. Khona sifikile. uNkulunkulu ongaziwa. Alibonke igama leNkosi. Makuthiwa akaziwa kuthiwa uwena omnika igama. Igama lakhe lizovela kuwe ngokwesimo esesenzeke kuwe. Alibonke igama leNkosi. eBhayibhelini bathandekayo asikaze sizwe ukuthi uMiriam wayekade yiworshiper, kodwa uma sebenze umhlolo lapha olwandle olubomvu kuzwakala uMiriam eqala engenomoya wendumiso. Bathi mabekade ukuwela ulwandle bayahamba wathi uMiriam wamanini ningahambi bengathi asibonanga sibonile. Awabiza abafana bogugu wathi wandile sondela eduzane wathi mazulu
sondela eduzane wathi sondela nonke amadumisi kwazwakala uMiriyamu ethi hlabelelani kuJehova ngoba mikhulu futhi yamangalisa imisebenzi yakhe. Wayesethi ngoba ihashi nekweliyalo ukuphosa lwakhe. Devil is a liar. Tonight is tonight. Ihashi nekweliyalo kuzophosa lwakhe. Usathane ethanda engathandi futhi namhlanje bazalwane nimxolele kukhona amandla enziwayo usathane kunabantu azobasusa enhlalweni ukuze kuzohlala wena. Abanimzwanga bathandekayo kwathi makufika uEsther kwafuneka uVashithi abuyele eceleni bese kungena uEsther. Ngilento ethi namhlanje yeVashithi get aside, Esther come in. Vashiti get out, Esther come in. Nizabona isimanga sikaNkulunkulu. uNkulunkulu uzonenzela imihlolalela ungalokhu ukhala ukuthi awusebenzi inyanga yakho yokugcina la ungasebenzi. Sihamba noNkulunkulu ongaziwa, umnikazi wezinto zonke, umninimandla wonke, umabizwa sabele. Inganehlezi nginitshela bathandekayo ngithi mina sengadlula esikhathini sokupostpone amandla. uNkulunkulu ufuna simbizela, uNkulunkulu asiphendule la. Indaba ukuthi uyosiphendula ekhaya ingani besikhona emakhaya kodwa kwenzakalanga lutho. Akwazi noma sesiyena kuphinde kungenzeki lutho. uNkulunkulu ongasingi uzomnika igama lakhe. Abanye bazothi uJehova the healer. Sebebona uNkulunkulu esabaphilisi. Abanye bazothi uJehova the provider. Sebebona uNkulunkulu ebehlisela imali. Because uNkulunkulu ongaziwa umnini musa wonke ayimaningi. Umnini mandla wonke aphinde abe umnini musa wonke. Manini bathandeka lento ethi umnini musa wonke kusho ukuthi ngamanye amagama he qualifies those who don't qualify. Ngokwamehlo abantu nokwe-qualification yakho nokwe-standard se-education yakho you do not qualify ukuba yilento uJehova azokwenza yona. Kodwa umnini musa wonke usenza siqualifye noma singaqualify. Akubheke nje bathandekayo nishunyayezwa umlanjwane ngendlela engazalwa ngayo angiqualify nokuya emsamo ngiyothetha abadala. Kanti uNkulunkulu wahlakanipha wangibamba enzela ngingathetha abadala kodwa ngithetha abasezulwini. Somebody shout hallelujah. He qualifies those who don't qualify. Akabuki background yakho, akabuki ukuthi usala ubani, kodwa mase kufike umusa wonke, umusa usenze siqualify. Ngizwa into ethi mthumwa uNkulunkulu uzothatha abantu ababeke ehlabeni abangayideserve. uNkulunkulu uzothatha abantu ababeke ehlabeni abangacabangi ukuthi bazwe kuso. Lalela mntwana kaNkulunkulu, uthatha idiploma yakho wayibeke eboxini abangayinaka. Let me tell you, hamba ikhipho uyithintithe ngoba sekuyisikhathi sokusebenza kwayo. God will make something ezoshake inqondo yakho. Uzowenza umuntu onediploma amnikeze umsebenzi wabantu abanama-masters. Awusanibona ungumnini mandla wonke phela. Uzawuthatha abantu abanama-degree abanikeze umsebenzi wabantu abanama-PhD. Igama lakhe uJehova uzokumangalisa. Ingane nesitifiketi nje saka-grade 12 yenza imisebenzi yabantu abaphethe ama-degree. But kwenzeke kanjani? There is no biasness. Kodwa kune-biasness yasezulwini. Hayi ukuthi nina nazi kahle kahle masikangitshela iqiniso uNkulunkulu uyakhetha. Nazi ukuthi uNkulunkulu akakhetha, uyakhetha. Buzani ukuthi ukhetha kanjani? Ukhetha labo okungabecebo lakhe. Elithi iBhayibheli he predestined us. Wasilungisela ngaphambili. Ukhalela ubala izinto zakho kudala zalungiswa. Ukhala ubala zalungiswa ngaphambili. Wena yenza into eyodwa, kholwa. Kana semthandazweni. Benza uprofeta nje namhlanje ukuthi uNkulunkulu ongaziwa. You need to give him a name. Kumele umnikeze igama. Kodwa lelo gama lizohamba ukuthi usekwenzele. Shakamando dosiyaka. Uthi uPaul mzawumemezela noNkulunkulu ongaziwa.
uthi ngumnini mandla wakho. Oh sanibonani bathandekayo. Umnini mandla. Uyena wafika eJericho. Niyeza bathandekayo. Akekho umuntu ongavela singeza indonga sibe phansi. Kodwa kwasho ukuthi basisingeza bengibodwa. Kukhona lo bahamba naye. Ngicela ukutshela umntwana kaNkulunkulu, you are not alone. Sahlala phansi, you are not alone. Hallelujah. You are not alone. Jesus. You are not alone. Khona amandla kaNkulunkulu ngizini. Bafundisi bami, that's why abantu badideka ngalento esiyiphethe. Vele ungalokho ukuthi abantu kaze basizondane abayibona lento yethu ngoba uNkulunkulu ongaziwa nokuba umbonile wena contasensi le. Bena sana ushumayela la ngizothandaza. Siyobonana ngine mina ngijumayela. Ndaba. Kuhezekile 37. Singathanda ngisahlala ngiyaqolisa ukuthi mina bese ngizimile izitho njengelisi. Singathandaza. Lapha kuhezekile 37. Ukhabato Satan. Ufika uprofeti John lamathambo asangaphila na. Basathi umprofeti angazi Nkosi wena wazi. Lapha bese kuthiwa okay wena profeta kulamathambo. Lithi iBhayibheli waprofeta ithambo. La uhlangana nelinye ithambo. Listen. Akabaqoqanga yena. Akazange abuka athi this is the skull. Kufanele ihlanganene nenhle wathatha waxhumanisa. Akasho ukuthi ihlombe leli kumele lizongena la kuhlala khona ingane. Kodwa amazwi ukuthi you dry bone live kwenza ukuthi amathambo ayozifunela wona elocation ukuthi mina ngilokethwe la. Shaka patosata. Namhla sawuthandaza sawudedelizwi lo mthandazo. Izinto zakho zizokulocate. Usathanda thande engathandi noma ngabe ziqashe kuphi izinto zakho noma ngabe zabanjwa ukhondolo lozalo kodwa sizawumemeza uThixo wasemazulwini zizawusuka la zikhona zikulocate la ungakhona ukuthi mathambo prophet esekuthi uthi baba nomsindo omkhulu ithambo lasondela kwelinye ithambo yeza bathandekayo amathambo aya straight la kufanele ukuthi ayekhona. Lithi iBhayibheli wavuka wasekuhluma inyama ukuthiwa kwavuka impi enkulu namhlanje. Ngicela ngivumele. Ngifuna mina nawe sivumelane ngentelo ukuthi wena uyaphuma namhlanje. Usathanda ethande ngathanda. Ngifuna sivumelane ngokuthi lamathambo namhlanje azophila. Lamathambo azohluma inyama. Lamathambo azongena umoya. Lamathambo kuyoba yimpi enkulu. Angazi ukuthi inhliziyo yakhe namuphi umthandazo. Kodwa ngicela uprofeta sekurayit. Akamanga sekurayit. Asiyangeni yami sekurayit. Sekurayit. Niyazi bathandekayo. Ngifuna sisenkulunkulu sibuyele emumva sinjengoba besifikile ngoba lamandla akhona. Now mangidrive ngiza la uNkulunkulu ngitshela ukuthi bathandazela into eningi namhlanje. Pray for them to get out of poverty. Hallelujah. Kuyenzeka baba ubanjwe indlala unemali. Shilizwa. Kuyenzeka ubanjwe indlala unemali. Ibe khona imali kodwa ihluleke ukufezela izidingo. Ifuna sinqabe namhlanje lento. Ngokuthi uhole namhlanje uphele iviki ngesekho. Ifuna sinqabe namhlanje lento yokuthi ifike imali ibingelele ithi sawubona baba.
Enough is enough. Enough is enough. Lithe iBhayibheli nini nabakholwayo anizukuba ngama-debtors kodwa niyoba ngama-creditors. Kuthiwa nizukuba abakweleti, aniyokuboleka kodwa nina niyobolekisa. Kodwa bazalwane bami, abekho abantu abagxile ey'kweletini njengabantwana bakaNkulunkulu, izwe lihlekisa ngawo. But this morning we are getting out of the poverty. Sizophuma kwi-poverty yengqondo, sizophuma kwi-poverty yama-skills, sizophuma kwi-poverty yokudla, sizophuma kwi-poverty yokweswela izinto esiyidingayo. iBhayibheli lithi the gold and silver belong to your God. But ihlawulele ukuthi igold and silver kungelika baba wakho, wena unangisho isente yaleyo golide. Kodwa siyayinqaba namhlanje. Ngilalele bathandeka, siyayenza njani lento namhlanje? Siyayinqaba. Angifuni ukukhulekela into eyiningi. Ezinye izifo ey'hlasela abazalwane is through poverty. Buzani ukuthi kanjani? Ukho umuntu ongenwe isifo ngokuthi ube nestress ecabanga ukuthi uzothatha ini ayihlanganise nani. Waba stressed, lesikhathi stressed kwa-affecteka inhliziyo. Ma-affecteka inhliziyo ku-affecteka umzimba wonke. Lithe iBhayibheli makukhonto ongayigada nje emzimbeni wakho kwathiwa gada inhliziyo. Why? Because inhliziyo is a source of life. Yila kuvela khona ukuphila. Ngamanye amagama makugula inhliziyo kugula umzimba wonke. Ngivumele bazalwane bami, sithandazele ipoverty. Sithi poverty phuma abantwana bethu. Sithi poverty phuma emzini wethu. Sithi poverty phuma emakhosikazi bethu. Poverty phuma kubayeni bethu. Poverty phuma kwi-location lasihlala khona. I'm going to pray for poverty. Ngegama likaJesu. When we are praying for poverty, sithi namhlanje this month inyanga yokugcina ungasebenzi. Nithumfundisa usho kanjani ukuthi inyanga yokugcina ngingasebenzi, kanti le nyanga esingena kuyo inyanga labantu bonke bemalivini. Lalelani, uNkulunkulu angenza okungaphezu kwengqondo. Let me tell you, le nyanga lesiyakho abanye bazobe bedilizwa, abanye bazobe beqashwa. Kule nyanga esiyakho abanye bazobe bemalivini, kodwa abanye bazobe befonelwa ukuthi abeze ama-interview. Neyakho yes, neyakho yes, neyakho yes. We are praying for poverty. Yes, Lord Jesus. Esuthi sengiyakholwa uthi ngiyazi ilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi ilo yami ayisoze ifane. Oh, siyathandaza. Sengiyakholwa futhi ngiyazi
Shaya. Usafikile ukuattenda ngokwesidingo sakho. Haba iwishes ngamesanya abazabazana nesemqedile. Ufikile ukuattenda ngokwesidingo sakho. Awufuna umlomo wakho uthandaze. Utshela uNkulunkulu udaba lakho. Wonke umuntu akathandazi. Open your mouth and say something. Bayede oshit. Bayede wena okuphila uyacela uthandaze nathi wandile. Bayede wena namandla wonke. Bayede wena inkosi. Wawunamandla kunathi wasehlula. Nanamhla ekuseni uyasehlula. Baba siyathandaza ngegama likaJesu. Sifuna ukukunikeza igama Baba wethu onamandla wonke ngoku-athenda izimo zethu egameni linamandla. Igama likaJesu awungacela abazalwane basiphushe abasithandaze kukhona la sinyathela khona manje. We are tapping into another dimension. Ngizwa i-anointing emangalisayo. Baba wethu ongcwele siyathandaza. Usenzela umusa sidela ingubo. Baba wethu ongcwele senza la ngoba kunodaba esifuna inkosi engathi ngali-athenda egameni likaJesu waseNazaretha. Siyacela usi-athende inyembezi zika-2024 January, zika-2024 February. Baba wethu ongcwele phelile lenyanga, siqala inyanga yokugqibela. Wena you are the Alpha futhi ungu-Omega. Lamele into ukuthi uyaqeda yilesikhathi wena uqala. Lamele into ukuthi uyaqala kanti na wena uqeda. Baba siyathandaza, surprise our life egameni likaJesu waseNazaretha. Wena wenza exceedingly, wena wenza abundantly, wena wenza above. Siyathandaza yenza ungaphezu kwalokho ingqondo yethu engaqonda egameni likaJesu waseNazaretha. Nali ibandla lakho, naba abantwana bakho, abanye baphambi kwami bahlushwa izifo, zinamagama, ziney'tifiketi. Kodwa namhla siyathandaza, we are calling in the name that is above all other name, the name of Christ Jesus. And it is lakho kwizenzo 4 verse 24. Ayikithi nisongo omunye alikho negama elinikezwe ebantwini esingasinda ngalo, but only the name of Christ Jesus. Awuncela abathandekayo awasithandaze, thandaza ngokwesimo sakho, thandaza ngokweswela kwakho, thandaza ngokwesidingo sakho. Akabashaka unamayethelebele siyatha. Baba siyathandaza igama lakho alingenelele kwawonke amagama ahlupha impilo yethu. The name cancer is not above the name Christ Jesus. The name meningitis, it is not above the name Jesus. The name memory, it is not above the name Jesus. The name HIV, it's not above the name Jesus. We are praying for the name Jesus. Ubalingene emagazini abantu liyoqothula i-blood cancer egameni likaJesu waseNazaretha. We are praying for the name Jesus. Ubalingene liyoqeda i-skin cancer egameni likaJesu waseNazaretha. Whatever illness ehlupha abantwana bakho namhlanje yathandaza egameni likaJesu. I'm praying for the healing power in the mighty name of Jesus. Ikhulekela amandla, the special power of healing. Ikhulekela ama-specialist asezulwini to come and attend your people accordingly. Egameni likaJesu waseNazaretha, ithandaza lisenjari yasezulwini uba ayehle kuzokwenziwa uqaqo likamoya, kuzokwenziwa a divine surgery egameni likaJesu waseNazaretha. Yenzela ubuhle begama lakho. Baba siyathandaza uthe namhlanje masikhuleke for your people to get out of poverty. Siyathandaza ukweswela akube kude nabantwana bakho, akube kude nebandla lakho egameni likaJesu. You said in your word, siyocela bonke esithandayo wathi siyokwenzelwa masikholwa egameni likaJesu waseNazaretha. Lithe
lakho obusele uNkulunkulu uyalinqoba izwe abasiyathandaza. Let your people conquer even the poverty. Egameni likaJesu waseNazaretha ayinkonzo indlala kuso isizukulwane sesithathu nesesine salabantwana bakho. Egameni likaJesu waseNazaretha uthewe nezwi lakho masikholwa noma yini esiyicelayo sesinayo. Wathi uyasizwa nathi izwi lakho masazi uyasizwa sesinakho. Baba ngiyathandaza Baba nakuhlale ezandleni kuhlale njengensimbi egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyacela basamsengathi ungathandaza sewuyafika manje emhlabathini wakazinto ziyenzeka konke ngizwa yenzeka emzimbeni yabanye mandali bakhoshanta. Awungempela ngikuthasesa abanimjoyini bafowethu mandoshantani bakhoshaya ini bahataya mokhoshiyanta elebesata. Awungempela baprofeta abanimjoyini bafowethu unimakhoshiyanta unamayethelebeshata. Baba siyakudinga, Baba siyacela, ngaphandle kwakho singenze lutho, ngaphandle kwakho asikwazi uma. Egameni likaJesu waseNazaretha asifuni ngisho inkonzi nezifo emzimbeni wethu. Ngegameni likaJesu waseNazaretha Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele. Indlala ayihlukane nabantwana bakho ngisho indlala yokukholwa. Baba lithi izwi lakho akukho ukukuthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Baba siyakholwa uzosenzela umusa. Akosiphakamise kakhulu izandla zakho uvala amehlo. Sengizosuka la siphakamise. Kukhona engibabone bavakashela. Ngiyacela ukunikeza nezama worship ondile. I'm closing now. Shakamando dosata limama. Zeti ayo shaka. Kondak kumsayo manje. Get ready. Open your hearts. Open your hearts. Kondak kumsayo manje. Kondak kumsayo. Nimchakele mafundisi. Kondak kumsayo manje. Ngicela ukuthama bena nathi nizama uNkulunkulu sakusina bafowethu konke ikhumayo manje. Shamando dosana shandalido dosana yebo shaka. Awusephakamise kakhulu konke ekhaya manje. Abanye bazoze bathi baplane kugesi. Abanye umzimba wabo uzoshake like never before. Abanye will fail even to stand. Konke sifikile into kababa into esekhaya. I'll take it up one, take it up my brother. I'll say, you will never be the same again. Never be the one. Look at peace. Let's get to peace. I'm attacking the Barako. Let's get to peace. Attacking the Barako. Amen. Uyasiza ngeqiniso umhlobo onguJesu vula inhliziyo yakho. It is about opening your heart. Usafikile uzobulekelela manje umbele wasaphambili uzobulela i-altare ngoba sesivula umhlabathi wamazinto siyenzela. Mana bethiwa woza phambili vele ugijima uze la phambili ngoba ukodwa sifikile into esekhaya. Into elithi into kababa, your life will never be the same again. Devil is a liar. Kuthumuze kuleli altare kunamandla setheliwe, kunamandla amangalisayo, kunamandla avusa uJesu wabafileyo. Athi uPaul ngizemazi namandla akhe amakhulu. Come to this altar indaba yakho iyakhathela shakamana. Ungayelela ukuthandaza oshamama yethelelo shata onikugcwele abafundisi ngoba vele abanye bazofisa ukuza phambili kodwa kuzobe kungasahambeki ngoba afikile amandla. Continue one delay. Just give us the summer worship. Jesus, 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 Jesus.
siyenzela ubuhle begama lakho. Jesus, Jesus, Jesus. Mtshela udaba lwakho, hlezi utshela abantu udaba lwakho. Namhla tshela uNkulunkulu udaba lwakho. Unendaba wena uthi nguyibike enkosini. Utohlangana naye athi bika kuJesu, umnikazi wezimo. Awusengiyasuka mntungwa, thandaza ungathuli. Ningibhekele la abathintwa amandla bazalwa behlabeni. Angifisi balebale ehlabeni. They that are come for. Shamanda leba khosa. Makhona umuntu othintwa amandla mbone eduze kwakho. Ngicela umsizi umlethe phambili ngoba bangalinyazwa zihlala abantu bakaNkulunkulu. Mandolodo shanda leba khosa. Kufike uThixo entenze kuye namhlanje. Kufike uThixo entenzifuna yena. Uyafunyanwa yilabo abamfunayo. Uyawufunwa yinina, uyawufunyanwa yinina. Sonda mandali dodo shadaba. Awuthandaza thandaza. Mawusufika la mtshela udaba lwakho. Uthi baba uyayazi indaba yami. Isuka la ize la. Uyayazi indaba yami. Iqala la iphele la. Ngenelela Jehova. Uyangenelela manje. Ziphakamisela kakhulu izandla zakho. Uma usaba kude umthunga ziphakamisela kakhulu. Ngiyacela ningibhekele ehlane khona abantu abathintwa amandla. Siyabuyisela. Awuyezwa abantu abakhuluma ngezilimi ezintsha manje. Shabababa. Abanye kubuyisa into zabo. Babe profeta kwathula. Abanye balimala along the way. Bahamba ngisho into zabo. Ngizwa siyabuyiselwa. Ziphakamisela kakhulu izandla zakho wena lapha ehlalweni. Ufuna inhliziyo yakho sengivala mntu ungabi kude nami. Thank you Jesus. Thank you Lord. Phakamisela kakhulu izandla zakho. Look at God. Uvala amehlo akho uthi uliqala. Kudlala ikhiphothi kuphela. Nothandaza thandaza ngenhliziyo. Baba nje lesethuka ngakho ngesandla. Sengiqedile bafethu ngaxolisa. Bese one day you just go to your ministry, say, as I'm closing. Go to your ministry. Yes.
Yes. Mama umqinise. Khonto iqhumama. Siyavala. Ningathuki. Phela njengoba nibambene abanye badlulisa imlilo kwabanye. Ehena phela. Oh yes, thank you. Thank you, my brother. Take it up a little bit. We call it summer worship. A touch of strings. Till we do not see. Oh yes, yes, yes. Ngizobala kathathu. Oh, khona uzobamba isandla sakho. Makhosha thaliba khosa. 1. Abafundisi bami ngibhekeleni nkosami sami. 2. 3. Take it. It's yours. Attack, attack. Take it, take it. Take it. Yes, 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 yes. Ngibhekeleni nkosami. Take it, take it. Ibana sentuza wakho. Take. Shakamakosa taliba. Yes. Abanye phela babiza uNkulunkulu kugcwalisa izinto azikhuluma. Abanye khona oshaka. Thatha. Baphuma bathatha. Nibhekelele lapha phezulu kubona amandla. Alapha oshaka laba baba. Awukasem sizani bafuna sizani bazalwane ngiyacela nimvulela lento nimcheckele makhabash balethe masishane kufika lasekhaya nkosami kuyafana nje ngiyafana mntotabisa balethe nkosami balethe ngim uyabashatha lebakhosa nitheni funa uNkulunkulu Thank you, my brother, very much. Ufika manje mntanami, ufika sekantwana baba. Uyakhanda uyakhenikwa. Khonto ikhisha, khonto ifakwayo. Ehena phela, ehena. Nina nitheni funa uThixo bashonina. Namesam. The prophetess. Usala abantu uNkulunkulu manje. Usala abaprofeta abangani. Mlatheni kimi umama kade lapha phezulu ngimbonile awusizani bafundisa sisebenzeni sonke sabonakele bafowethu uhambe ngane yami buyisandla kimi buyisandla awatha anointing lethi isandla sakho lapha kimi mthanda msibekela ube seduze wakhe baba ucabanga ukuthi ufana na wonke amantombazane kanti awazi ukuthi uThixo ukhombe ngabo awungisizeni bafundisi bami look at God lalela mntana myeneza litho God kunezinto zikaThixo apha kwemntana konke ezawukwenzeka shandala apha mama bami Nkosi yami apha labo mama emsebenza labo isizeni bahlobo bami abanye bayabhathiswa abanye bayagojwa wena ulinde iordination lalela God is doing it. Siphakamisa kanjani isandla sakho I want you to see something much. Yes? Bangakho wasakimi baba kunentombazana esemva kwakho that girl come here shapa khokho sita zumando awunimlekelele ngoba ngenzeka angafiki kimi esayihambela what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What's up? The angels, mama, the angels, he to worship.
go